UMashele, ophinde abe yimeya yomasipala wasemakhazeni eMpumalanga, uthi okuphezulu ohlwini lezinto azobhekana nazo udlame olwayamene nobulili, njengoba le nhlangano ilwela ukuthi isihlava sodlame olwayamene nobulili sihlonzwe njengenhlekelele kuleli zwe. Okusehlelweni lethu okuphezulu ukuthi senze sure ukuthi silwa nokuhlukunyezwa kwabomama nokuhlukunyezwa kwabantwana. Conference yethu ifika ngesikhathi esi-right kakhulu, lapho siqala khona i-campaign yethu ye-16 days of activism against women and children. So ingako sisho ukuthi siyozama kakhulu singulobuholi obusha ukuthi silwe nokuhlukumeza kwabomama nabantwana, bese senza sure ukuthi abomama bathatha iqhaza ku-economy ye-province yethu. I-ANC Women's League eMpumalanga ithokozele kakhulu le ngqungquthela, njengoba ibisebenza ngaphandle kobuholi obukhethiwe isikhathi eside. 10 years as Mpumalanga, in terms of the ANC Women's League, we have not been having a structure that is elected from a conference. The last time we went to a provincial conference was 2015. So we were due for an elective conference in 2019. From that time to date, we've been having provincial task teams. It has been very challenging. Le ngqungquthela iqale ngoLwesihlanu yaphothulwa namhlanje.